All right. Now, there are a few things I want you to pick up here. Ukuthoba. Nazi izinto engifuna ukuzibawula la. Is that 99% of the verses are saying, women, submit. Ukuthi izindimane eziningi zithi bafazi thobani. 99% of the verses. Iningi lawo nje asho njalo. Remember, we have a problem with love. Nikhumbula ukuthi sinenkinga ngothando. And women have a problem with submission. Bese kuthi amakhosikazi anenkinga ngokuthoba. Are we still together? Sisahambisana? Well, what I have known in my life, Engikwazileke empilweni yami. I am way over 30 years married. I'm close to 40 now. Miningi ke iminyaka ngishadile seyizohlangana amashumi amane. I have never seen a man that is not controlled by a woman. Angikaze ngambona mina indoda engalawulwa owesifazane. Are we still together? Sisahambisana? I have never, I'm at Sasa age now. I have never, even a pure Zulu man in the Zulu rural areas, I've never seen a man who is not controlled by a Angikaze wife. ngayibona indoda engalawulwa umkayo. Nomzulu wangempela. Are we still together? There was a story, I want to listen to this story. Ngiyacela nilalele le ndaba. Men were called in one of the traditional homesteads. Abizwa kamadoda aya endaweni yasemakhaya la kwakuhlelwa khona. And they were asked, Ase eyabuzwa. all men who do not listen to their wives come to the left side. Ngicela bonke amadoda la angabalaleli omkabo eze la ngasohlangothini lesinxele. 99% remained this side. Bonke kabaningi basala ngapha. Only one man went to that side. Kwaba munye kuphela owaya kulolu hlangothi lokuthi akanilaleli. And the question was, how do you do it? Umbuzo kwaba ukuthi ukwenza kanjani? And he was called to speak on the mic. Wabiza ukuthi hayi akakazokhuluma la And he said, Bhobheni. wayesethi, my wife said I must go there. Umkami othe angiye. Are you with me? All right. The issue of submission is, it goes like this. Le ndaba ke yokuthobela ihamba kanje. Women Thina have madoda a problem sinenkinga in understanding the concept of headship. ekuqondeni lento yokuba yinhloko. We think when you are head, you are a dictator. Sicabanga ukuthi uma uyinhloko uzwi lakho. Are we still together? Yes. And yet, when you are a submissive woman, Bese kuthi kanti uma ungowesifazane othobelayo. you have a platform to articulate how you view things. Ngokuthobela mokuleyo ndaba unendawo yokuthi ukwazi ukusho ukuthi wena izinto uyibona kanjani. And a loving man Bese kuthi indoda creates a ethandayo platform for you to be free. ikuvunika indawo yokuthi ukhululeke. But an insecure man who is a head of the family Kodwa indoda engazethembi ibe iyinhloko yekhaya will tell you, iyokutshela ukuthi I am a man here. utlalela yimi indoda la. Are you wearing trousers now? Usugqoka amabhluke na? Are we still together? Sihambisana. Therefore, submission does not mean you must suffer in silence. Ngakho ukuthobela akusho ukuthi hlukumezeka It means you kuthule. have an ability to express your views. Isho ukuthi unokukwazi ukuthi usho It imicabango yakho. also means you can disagree. Isho nako ukuthi mhlambe And no one ungangevume. gets hurt because you have disagreed. Akekho umuntu ozolimala ngoba wena awuvumanga. You know, there's one thing that happens in my house. Khona into eyenzakalayo ekhaya lami. I have a wife who is very analytical.
Nginonkosikazi ke ocubungulayo. A wife who can see things before they could happen. Unkosikazi okwazi ukuyibona izinto zingakenzeki. He even sees someone who seem to be attracted to me even before I can see that person. Unkosikazi wami uyakwazi nokubona umuntu ohehekela kimi mina ngingakakuboni lokho. Are we still together? Siyahambisana? Therefore, I have an independent woman. Ngakho ke mina nginowesifazane okhululekile ongayambe ndawo. Apart from that independent woman, Kodwa ke phezulu kwalowo wesifazane I have ozikhululekile independent children. ngiphinde futhi ngibe nabantwana abanjalo. And therefore, if I bring to the table something that is senseless, I know it's going to be slashed to pieces. Ngakho ke makwenzeka sihleli ngithi ngilethe etafuleni into engenamqondo ngiyazi ukuthi bazoyichitha nje bayichitha. But does it hurt me when they do that? Ngabe kuyangilimaza yini mabenze njalo? It doesn't hurt me. Akungilimazi. It teaches me something. Kukhona okungifundisa kona You must think properly before you bring things to the table. ukuthi ubocabanga uhluza umqondo ngaphambi kokuthi ulethe izinto la kithina. Are we still together? Siyahambisana? It is so nice to see them embracing your idea, Kumnandi kabi ukubabona bangabamkela umbono wakho. and it makes you happy. Ukwenza ukuthi ujabule. Therefore, submission is not suffocation. Ngakho ke ukuthobela akusuka ukucindezeleka ungakwazi ukuphefumula. Let's say this. Ake sisho lokho. Your husband is adamant it must be done this way. Nangu ke umyeni wakho esephika inkani ethi kuzokwenzeka kanje. And in your view, this is not going to work. Bese kuthi embonweni wakho uyabona ukuthi kodwa le ndlela le ayizukusebenza. Submission means Ukuthobela ke kusho I express my views, ukuthi ngiyawusho mina umbono wami and at the end, bese kuthi ekugcineni I allow you to lead. ngiyakuvumela ke ukuthi We do what I know it's not going to work. siyaqhubeka senze lokho engaziyo mina ukuthi ngeke kuphumelele. As long as I've told you. Phela nje uma ngikwazisile. And when it has not worked, Uma ke sekufika esigabeni sokuthi akusasebenzi, that man will come crawling to you. leyo ndoda iyoza seyiza ngamadolo kuwe. I'm sorry, my love. Isithi ngiyaxolisa sithanda I should have sami. listened to you. Kwakumele ngabe ngikulalelile. Rather allow her to come crawling to you than to make your 3 weeks or 2 weeks a mood point in your relationship. Mane wenze kanjalo umvumela ukuthi uyobuya segaqana ngamadolo kunokuthi umphikise ngendlela ukuthi amaviki amathathu nizobe niqudulelene lapha endlini. Are we still together? Siyamsana. I'm a person who is on time at church. Mina ke ngilomuntu ofika ngesikhathi enkonzweni. And I hate someone who does not keep time. Ngiyamzonda umuntu ongasigcina isikhathi. Because you don't respect me. Ngoba awungihloniphi mina. Can I tell you a secret? Ngingamtshela imfihlo. I have a wife Nginonkosikazi lapha. who does not have time consciousness in her genes. Ongenandaba nje nento yesikhathi nje la egazini lakhe. Are we still together? Sisahambisana. In the olden days, Ngeyinsuku I would zakudala, leave her kanye ngimshiye. and I'm at church Sengisenkonzweni. praising God happy. Sengiyadumisa And I have a ngijabule. woman here who's so pissed off. Nginalo owesifazane ohlungu oqayekile. And she would probably be pissed off for the whole week. Bese kwenzeka ukuthi mhlambe iviki lonke nje uqudule. And I sat down Bese ngahlala phansi and I thought, ngacabanga. what is the difference between 15 minutes late and 30 minutes late than having a wife that will not enjoy church? Kunamahluko muni ukuthi ngifike emva kwesikhathi mhlambe ngemzuzu u15 noma u30 kunokuthi bese ngiba nonkosikazi ongezokukujabulela ukuba senkonzweni. Are we still together? Siyamsana. This time around, Ngase ke ngithi manje I asked her, ngambuza, my love, sithandwa sami, what is that I can help you with? yini mhlambe engingakusiza ngayo? Because
she just sees things to be done when we are ready to go. Ngoba kuvele ukuthi bese kufanele siphume abone kufanele kwenziwe lokho kufanele kwenziwe lokho. What is it that I can help you? Yini engakusiza ngayo? That and that and that and that. Abese balet yilokho nalokho nalokho ya. And I quickly do them. Ngisheshise ngikwenze lokho. But my wife is still here, Kodwa umkami usalokho not ready. akakulungele. And I go to her again. Bese ngiphinda kuyena futhi. What is it that I must do again? Sithandwa ikupho kunye. And then she will say to me that and that and that. And that. Abesethi lokho nalokho nalokho ya. And I will do it. Ngikwenze futhi. She's not here right Akakulungele ukuhamba. now. And then I would say to her, Bese ngithi kuye, can I take your shoes ngingayithatha icathulo zami, and take your bag? ngithathe nesikhwama sami. I will be waiting for you in the car. Ngizokulinda sithandwa sami lapha emotweni. Then I go. Bese ngihamba. I wait in the car. Ngilinde I emotweni. put music. Ngidlale umculo. I go through my lesson, Ngibheke isifundo sami. waiting for her. Ngilinde yena. And she would come. Abese yafika. And when she comes, Mayefika. beautiful as ever. Emuhle njengoba vele emuhle. All right? And as she enters the car, Athi mayingena emotweni. she would embrace me Abese eyanganga. and give me a kiss Angiqabuze. and say, sorry, my love. Athi ngiyaxolisa sithandwa sami. Then we drive the car. Bese siyahamba. We arrive at church. Sifike enkonzweni. Who is angry? Ubani othukuthele? No. Akekho. Yeah, I'm supposed to be angry, but I've conditioned myself. Bekufanele ngabe ngithukuthele kodwa sengizilungiselele. Are we still together? Are Siyahambisana you with me? nikanye nami. If I arrangement alone, Uma mina nginesikhathi sokuhlangana noma I keep ngedwa. the time. Mina isikhathi ngiyasigcina. With her, Kodwa mangikanye naye I know ngiyazi we are going to keep the event. sizofika nje kuleyo mcimbi kuleso sigameko. Still together? Have you seen how we work together? Niyabona ukuthi sisebenza Different kanjani people ndawonye. making the work. Abantu abahlukene benza ubudlelwane busebenze. Babungwera, I was told I finish at 11:30. And where is your no, the pastor. The pastor told me. It can't be 15 minutes. I'm a teacher, I know my time frames. All right. Do you want me to stop, guys? Okay, we'll see. We'll try and work. We're gonna stop. But it can't be 5 minutes though. All right, but we will stop. Sizozama ke sizoma kona nokuba ke kodwa hayi ukuthi sekuyimzuzu emhlanje. All right, let's go to principle number 4. Sesizobheka ke umgomo wesine. Principle number 4 Umgomo wesine ke wona is communication. ukuxhumana. All right? None of you are a magician. Akukho namunye wenu lana ongumuntu womlingo. You tell me, Uyangitshela I'm hungry. ngilambile. You tell me, Uyangitshela I ngiyafuna sidlale bedroom. ngiyayicela inkonzo yasekamerweni. Still together. There Sisahamba. is no prophet among us. Akekho umprofeti lapha. I must know that you want something. Kufanele ngazi ukuthi kukhona okufunayo. Still together. Sisahambisana. We men, Thina madoda. you can tell me in the bedroom, it won't be a problem. Ungangitshela usungitshela sesivele sisekamereni ngeke But ngiyena. women Kodwa abesimame expect you to tell them in the morning because they must prepare themselves. bafuna ukuthi ubatshele kusukela ekuseni ngoba kumele bayilungiselele. Are we still together? Siyahambisana. Tina, we are ever ready. Thina nje sihlezi nje silungile. And women are like those diesel cars that you used to buy in the earlier days. Abesifazane bona badinga ukuthi bastarte bafudumale. All right. You communicate. Uyaxoxa Because if you have not communicated, ngoba mongazange ukhulume your bedroom experience will not be a pleasurable one. amava akho lapha ekamereni akuzukuba mnandi. Still together. Sisahambisana You with me? nikanye nami. Communication makes me understand you. Into yokuxhumana yokuxoxa yenza ukuthi ngikuqonde. It makes me know what ticks and what does not tick.
yenza ngazi ukuthi ukitazeka kuphi ikuphi la And ungakitazeki it makes me know, who are you? yenza ngazi ukuthi kahle kahle ungubani Because here I can vouch, there are married people who don't really know each other. yazi ngingafunga lana kunabantu abashadile kodwa abangazani kahle abangazi ukuthi omunye ubani You get shocked when your spouse does this. wethuka umangala ukuthi hayiwa myeni wami wenza lokhu Are we still together? sayamsana All right, let me quickly leave that one. ake ngikushiye ke lokho Prayer is important. ukukhuleka kubalulekile Imperfect marriage, imishado engaphelelanga imperfect people that join that imperfect marriage. abantu abangaphelelanga We need abahlanganisebenza God umshado to help us change our mindset of what marriage is. sidinga uNkulunkulu ozoguqula indlela yethu yokucabanga ukuthi uyini umshado And it can only be prayer that does that. umkhuleko nje kuphela ongakwazi ukwenza lokho Are we still together? sahambisana Let me just say the last one. ake ngiyikusho nje ke yokugcina Forgiveness. ukuxolela There are so many things that we hurt each other with. kunezinto eziningi esilimazana ngazo Some of them ezinye zalezi we are zinto aware. siyazazi Some of siyaziqonda them ezinye we are not aware. asazi nokwazi I'm going to give you an example. ngizonikeza isibonelo I said to my wife, ngake ngathi kumkami I'm going to take you out for breakfast. ngizophuma ngihambe nawe ke siyodla isidlo sasekuseni And then I first went to the shop. ngaqale ngaya esitolo And when I came back from the shop, mase ngibuya esitolo I got a call from my members, from one of my members. ngase ngithola ke ucingo liphuma komunye wamalunga Pastor, can I urgently see you? mfundisi bengakubona yini ngokusheshsha ngokuphuthuma I knew that this is a problem. ngangazi ukuthi yabo lokhu ke kuyinkinga Right? I came to my wife sengeza ke kumkami and I said to her, ngathi kuye hey, can we reschedule? singakwazi ukuthi sibuye sihlele esinye isikhathi Because there is this issue now. ngoba manje sekunalolu daba You know what she said? uyazi ukuthi wathini Okay, bathi hayi kulungile okay. kulungile And of course, I have been with her. ngiyazi ke sengihlalile I naye know, okay, what it means. ngiyamazi kulungile wakhe ukuthi usho ukuthini All right. Then I went to the member ngahamba ke ngaya kuleli lunga lami and I actually discovered that there was nothing urgent. mase ngithola nje ukuthi hayi kwangasinto ephuthuma ngempela And I left my wife with, okay. kodwa umkami sengimshiye lento ethi hayi kulungile And I come back sengiyabuya and I say, can we go for lunch? ngathi sesingamane sihambe ke siyodla isidlo sasemini No. wathi cha Why? yindaba I'm afraid another member is going to call you. ngiyasaba kungenzeka ufonelo elinye futhi ilunga lapho And we won't go there. bese sigcina singayanga futhi lapho Are we still together? siyamsana Evening came. kwafika isikhathi sihlwa I was looking at her. ngangimbuka She was not happy. wayengajabule kuyacelwa imoto ene registration ethi ML89 V8 ivimbe indlela umfundisi ucela sazise umnikazi wakhe amen Okay. When I remember, ngesikhathi ngiye kulola lunga to lami me, there was an urgent thing to deal with. kimina kwakunento ephuthumayo udaba ophuthumayo kumele ngibhekane But nayo to my wife, kodwa kumkami a member was more important than her. kwatolike kangokuthi ilunga libaluleke kakhulu kunaye It took me a month to try and explain kwangithatha what happened. isikhathi esingangenyanga ngilokhu ngizama ngichaza And ukuthi every kwenzakalani. time I explain, she says, okay. kodwa ngaso sonke isikhathi mengithi ngiyachaza lokuthi hayi kulungile It was after a month when she said,
kwaba ngemva kwesikhathi esingangenyanga lapho athi You know, when you make a promise to me uyabona mangabe wenza isithembiso kimi and not keep it, bese ungasigcini you are a man uyindoda that does not appreciate his wife. engamjabuleli umkayo. Are we still together? Siyahambisana? Was that my intention? Kwangabe kwakuyinhloso yami le? It was not my intention. Ongasiyinhloso yami. Now that I understand how she feels about it, Kodwa manje ngoba sengiyaqonda ukuthi izinto ezinjalo zimphatha kanjani, I went on my knees ngabe sengiguqa and I said to her, ngathi kuye, I wish I had known how you would feel before I made that decision. ngifisa ngabe bengazile ukuthi uyawuphatheka kanjani ngaphambi kokuthi ngisithathe lesasinqumo. Please forgive me. Ngiyacela ungixolele. All right? I could have said to her, Ngakunaka ukuthi ngithi kuye, you know it's my work. uyazi ukuthi umsebenzi wami lo. You married me knowing that I'm a pastor. Wangishada wazi ukuthi ngiyumfundisi. But remember, Kodwa khumbula to my wife, kumkami I'm not a pastor. angisumfundisi, I'm a husband. ngiwumyeni. Oh, are we still together? Amen. I think it's also important for me to wind up so that I respect. There is a lot. Remember, I said I'm going to cover a lot of things, but I also want to respect to Babu Mwira when he said there is 5 prophetic minutes. Kuningi ke njengoba bengishilo kodwa ngicabanga ukuthi angigoqe manje ke kuhloniphe umzalwane uNgira lo oke wavele kwacabanga ukuthi sesisalele imizuzu emihlanu. Prophetically. Engathi uya prophet nje. Are we still together? Sisahambisana? Therefore, prophetically, that 5 minutes is 50 minutes. Ngokwesiprophet ke leyo mzuzu emihlanu imzuzu amashumi amahlanu. All right, let me wind up. I said I was going to touch on camp meeting elements before I close. Ake ngiphethe ke bengithe ngizokhuluma nangendaba izigaba zemadokodo ngaphambi kokuthi ngivale. You can't enjoy a camp meeting if you are coming from a dysfunctional family. Awukwazi ukuthi ungajabulela amadokodo uma uphuma emndenini ongasebenzi kahle. Are we still together? We make our families functional. Asenze imndeni yethu kube ukuthi isebenza And we kahle. make our camp meeting a memorable one. Bese senza amadokodo ethu kube into esohlala sikhumbula. Are we still together? Siyahambisana? Camp meeting is a time where I am free to express my views on how it should go. Amadokodo ke yindawo isikhathi lapho ekufanele ngikwazi mina ukuthi ngikhululeke ngibeke imbono yami ukuthi kumele kuhambe kanjani. As a pastor, Njengomfundisi I have a responsibility nginomthwalo nginomsebenzi to listen from each church. ukuthi ngilalele yilelo nalelo What are your wishes? ukuthi ngabe ziyini izifiso So that you can make a camp meeting ukuze wenze a amadokodo memorable one. abe isikhathi In esiyohlala every church, kulelo nalelo bandla you have key people. unabo abantu abathile abaqavile. As a pastor, Njengomfundisi speak to those people khuluma nalabo bantu because they matter the most to you. ngoba ibona ababaleka kakhulu kuwe So that you make the camp meeting ukuze wenze a amadokodo memorable one. abe yinto eyohlala ikhunjulwa. Once things are functional at home Uma izinto zihamba kahle and ekhaya there is participation, kukhona nokubambisana. no one is going to stand here and say we are short of 50,000 rands. You can interpret that more. Akekho yosukuma ame la athi naku ke sesishodelwa imali manje na inkulungwane zamashumi amahlanu Because families are in order. ngoba kuhamba kahle ebindenini. Participation, everyone feels this is my camp meeting. Kukhona ukubambisana omunye nomunye uthi la amadokodo wami lawo amadokodo wami lawo.
I must be honest. ngiyafuna ukuthi ngibe I have neqiniso 41 years in ministry. ngineminyaka emashumi amane I nanye get disturbed ngibiye ngaphazamiseka when I hear leaders standing up uma ngizwa and abaholi asking congregants to bring more money to the coffers. becela abazalwane inhlangano ukuthi ake niphinde nongeze imali esikwameni Whose camp meeting is this? ebani lamadokodo Whose camp meeting is this? awabani lamadokodo Then if it is your camp meeting, you need to contribute ideas. You need to contribute resources. You also need to contribute your presence in the camp meeting. ngakho ke uma ngabe lamadokodo kungawenu nimele ukuthi nilethe imibono nilethe izinto zokwenza ukuthi kwenzeke nilethe nobukhona benu We can't run away from this. ngeke sakubalekela lokho Some of us are more blessed with resources than others. abanye bethu babusiseke kakhudlwana ngezinto zokwenza kunabanye And sometimes they need us to sell the vision so that they can decide whether to support the vision or not. kwesinye isikhathi badinga thina ukuthi sibachazele kahle ngombono khona bezonquma ukuthi ngabe bayawuseka yini lo mbono lo noma cha Next year, unyaka ozayo when you have your camp meeting, imali namadokodo enu it is my prayer umkhuleko wami that we don't get announcements ukuthi asiyitholi imemezelo that there is a shortage in your camp meeting. ezithi hayi kuyashoda emalini Are we still together? sisahambisana abazalwane Phela mina, I'm old, I can say what I see. ngimdala ke phela mina ngisho nje noma yini engiyibonile Are we still together? sahambisana I wish I had time. You see, by the way, my book on family life, it's in the printers now. ngiyafisa ngabe bengibe nesikhathi kodwa ke ngimtshele nje incwadi engiyibhalayo mayelana nezemndeni isiyagaywa vele And I'm hoping to launch it in the month of June. ngiyacabanga ukuthi ngenyanga kaJuni ngizobe ngiyethula Do yourself a favor. abo uzenzele nje into Get enhle a copy of that book. zitholele leya ncwadi The publisher phoned me Friday abashicileli ke ungifonelile ngolesihlanu and they said, bathi wow, we've gone through the manuscript. sesike sasifunda This is what our communities need. lokhu yilokhu impela imphakathi yethu ekudingayo Siava. Are there any questions? I'm going to give you 5 minutes. Or maybe before I entertain the questions, I just okay. Much. Is it really urgent? Much. ngokuzithoba nje kuyacelakala bonke abadala ne-district council yonke ikhuphuke nje njengamanje ifike iye lapha endlini phezulu Yeah, but before Bakupugi, let them hear this. All right? Yeah, let them hear what I'm going to say. Yeah, Bazokupuga Mfundis, don't worry. When we have a camp meeting, masina madokodo there are 5 sources of income. kunemithombo eyisihlanu yenzuzo The first source, oqala it's a umthombo contribution from the conference. yileyo umnikelo esixhaswa inkomfa The second source, eyesibili it is camp meeting offering that we collect as from next Sabbath. We are starting to collect camp meeting offerings in our various churches. ilomnikelo ukuthi sinikelela amadokodo esobe siqala nje ngesabathe elizayo sesiuqoqa sithi sinikelela amadokodo. The third one is a budgeted contribution from each local church. Eyesithathu umthombo imali eyisinqumo ekufanele iphume ebandleni nebandla nebandla.
did I say 3? Ne? Yes. The 4th one, it's donations. That's where we spot those that God has blessed more than others. And we go and ask donations from them. Esithathu ke iminikelo uxhaso yila sikwazi ukubheka khona ukuthi obani ababusiseke kakhudlwana siqonde kubona sicela ukuthi sicela nisinikelele. But remember, those who are blessed more than others, they will never finance something they have not been given an opportunity to contribute their ideas to. Kodwa nikhumbule ukuthi lapho ababusiseke kakhudlwana angeke baze bayikhase ngezimali into abangazange banikwe ithuba lokuthi balethe imbono yabo ngayo. You with me? That was number 4. Yes. Number 5. Okwesihlanu It is the offering that will be taken today. yilo umthombo yilo mnikelo ozobuqoqwa namhlanje. Can you see your 5 sources of income? Niyabona ukuthi nemthombo emihlanu yokuthi ke ilekelela. And I want to appeal to Majuba district. Ngiyanxusa ke kinina Majuba district. Can we capitalize on these 5 ways of raising funds for camp meeting? Singazisebenzisa yini zonke lezi ndlela zokuthi sikhande uxhaso lwezemali senzele amadokodo ethu. Thank you. Ngiyabonga. Any questions before we pray? Ikhona imibuzo ngaphambi kokuthi sikhuleke? Or are there any contributions before we pray? You only have 5 minutes to do so. Mhlambe kukhona ukwengeza noma yini sinemzuzu emihlanu ukuphawula ukwengeza ngaphambi kokuthi sikhuleke. I like the people I had in the week. They were so engaging. Today, I think it's Sabbath. We are not allowed to ask questions. Ne? Ngiyabathanda ke abantu ebengilungu nginabo iviki lonke. Hayi besikhulumisana nabo beku. Namhlanje ngibona ngathi isabatha asivumelekile ngokubuza imibuzo. Sizwe kahle. Okay. We are going to pray. Sizokhuleka ke. I just want someone, when we have closed our eyes, Ngifisa othile kuzothi mase siwavalile amehlo ethu. who knows that his or her relationship is hurting him or her. Oqondayo waziyo ukuthi ubudlelwane bakhe yena buyamlimaza ngabe wesilisa ngabe wesifazane. I just want you to lift your hand just closer to you, that no one sees it, it's you who see your hand. Ngiyofisa ke ukuthi usiphakamise isandla siphamise kancane nje sibonwe uwe kuphela. So bese sicimezile vele. Siphamise kancane nje sibonwe uwe kuphela sina. All right, let's bow our heads for prayer. Ake sikhuleke. Our kind and loving Father, we approach thy throne of grace this morning with confidence Amen. that we serve a God who cares and a God who goes an extra mile. Today, Father, we are here in this camp meeting. We are coming from families. Some of us are hurting because of what is happening in our families. We are praying, Lord, in a very special way that you intervene in those relationships. When we go back to our various homes, let's be able to say it was good to be at a camp meeting this time, Oh yes, Lord. because you have intervened in our relationships. We pray for those who are abused, and we pray, Lord, that be in the mind of the abuser, showing them the importance of respecting other person. We're praying, Lord, for those who are womanizers and those who are like the woman at the well, that you can help us, Lord, to change our perspective and get our fulfillment in you, so that our relationships can be the ones that will fulfill your plan for creating us. We're also praying, dear Father, for those who are not compatible in their relationships, and because of non-compatibility, they continue to hurt each other. We pray that your spirit fall afresh upon those. We are praying for our children, Lord, who are observing this, and because of the kind of relationships we have, they have decided to be lesbians
and they've decided to be gays because they don't want to be involved in such relationships. And we pray that you be with us, Lord, as we go on in life. We also pray, Father, that you be with us as we traverse this journey of relationships, so that at the end of the day, we can be examples to our families, to our children. Help us, Lord, to reflect your love at home, so that everyone who sees us can picture how God loves and cares for us. Bless every family that is here. Bless everyone whose hand is up. And even those, Lord, who are scared to raise their hands, but you know they have raised them in their hearts. Be with them and continue to guide and continue to be their God. In your name, Lord, we pray. Amen. Amen.